Ukuvakasha kukamongameli e-Amerika ngenxa yamabhunu angu-49 bekuwumbhedo nje. Mhlawumbe kufanele sibuze ukuthi, emva kweminyaka engu-30, umkhakha wezolimo lusaqhubeka nokuphathwa ngabamhlophe. Kodwa bafuna ukuthi sikholwe ukuthi izinqubomgomo ze-ANC ziyasebenza. Amanyala lawo. Umbhedo. Indaba yokubaleka kwamabhunu angu-40. Yisithunzi amanga okuya eMelika. Lokhu kufanele kube yisifundo esifundwayo yizakhamuzi zonke ezweni. UPresident ubizelwe eMelika nguTrump egameni losobhizinisi nabantu abahwebayo abafuna ingxenye yabo yeNingizimu Afrika baseMelika. Uyoshaya indishini kubaphathi bakhe. Ukumkhumbuza ukuthi obani abamnika imali yokungena esikhundleni. Isimo sakhe esithintekayo kuhulumeni wobandlululo. Imisebenzi yakhe kwiGlencoe nalapho evela khona. Ukudliwa kwezimali ze-COVID. Ukuthi izimali ezatholwa koSofa zisukaphi. Ngakho, kumele enze imithetho, izinkontileka nezinhlelo ezingasizi abantu. Izwe nempumelelo yethu. Kodwa kuzuza abaseMelika nabamhlophe ezweni. Ake sifunde, bavoti. Amaqembu axhaswe ngamabhizinisi amakhulu nezinkampani ezihlobene nezizwe zangaphandle. Akazile ukosizisiza futhi azizele ukuzokwakha ikusasa lethu elingcono. Lawo maqembu azosihlukumeza ezweni nawo lawo mabhizinisi. Masiphume kule generation yabaholi bomzabalazo nemaqembu abo. Sivotele uhlelo, iplan. Ibhizinisi alikho ukuzosiza futhi ngeke lilungise ukuphila kwabantu bendabuko noma lakhe. INingizimu Afrika engcono. Bazokwenza imali kuphela. Akukhathalekile ukuthi ubani okutshela okuhlukile. Wena yazi ukuthi loyo usekhokhelwe osomabhizinisi. Ngaphansi kwe-apartheid, umkhakha wezokumbiwa wawulanda abasebenzi ngaphandle kwezwe. Nokuthi bakhokhele izakhamuzi ezimnyama. Osomabhizinisi batshela u-ANC kaMandela ukuthi lokhu kwenzeke kuzo zonke izimboni. Izakhamuzi zavalelwa ngaphandle komnotho. Namhlanje bona labo sobhizinisi bathi balwa nathi abamnyama ukususa u-ANC ukuze izimpilo zethu zithuthuke. Kanjani ngoba u-ANC usebenzela bona? Senziwa izilima lana. Cabanga, sinezinga elikhulu labantu elihlala ekuhluphekeni. I-70% yabantu abancane abasebenzi. Kodwa kuyo yonke imboni kugcwele abantu bangaphandle. Izwe liyahliphika akusebenzi lutho ngoba kugcwele abokufika. Ngaphezu kuka-50% wabavoti abafanelekile abavoti ngoba bayabona ukuthi umbhedo lento, ukumosha isikhathi nje. Kodwa kuhamba amabhunu awu-40. Umongameli ugijima uya eMelika. Kanjani nje? Uthi uyophemba umlilo. Umlilo wani? Zibuze. Kwindlu eyodwa kwezinye zezikole zethu zikahulumeni sinabafundi abangaphezu kuka-50. Isimo sasekhaya singamanyala, kodwa uhamba uye e-Amerika ngamabhunu angu-50 nje. Okuzokhulunywa akuhlangene nalamabhunu. Kahle kahle akukho. Uyoshaya indishini kubaphathi bakhe. Adayise izwe kuphela.